liqolo singakophandi hulumeni ngicela usize ungaliva liqolo singakophandi akuvumi sanibona bafethu ngiyathemba niyaphila uNtuthuko Mkhizelo bafethu obizwa ngoQolosha bafethu lana ngichazela la kancane manje iqala episode bafethu khona i-character esinika inkinga makumele kusetshenzwe bafethu umnikazi wayo noma umuntu osebenza kuleyo character leyo ukhombisa ukuthi asathanda ukusebenza makumele kusetshenzwe kumele lokho ilandelwa ngemuva kumele alandwe sometimes unongafiki mashuthi so lonto le yasibambezela ngiyazi niyawuthanda umsebenzi nifisa uhleze uphuma so manje ukusebenza naye kuzosibambezela kakhulu because njengamanje this week azangafiki bekumele asebenze episode ibingayi kwaphoqa ukuthi kumele ngizame ukuthi ngiyishintshe episode yabo for ukuthi kwazi ukuthi igcine iphumile ngoba manje akasafikanga so bafethu lonto le isininkinga kakhulu sicela ningadina bafethu into enze le video le ukuthi ngifisa nanombani umuntu ozobona ushintsho kwi-character thizeni mhlawumbe bese kufika omunye umuntu sishaya lo character leyo ningaphatheki kabuhlungu ngokuthini ngokuthi siyanithanda sifisa uhlezi nikhiphela umsebenzi so manje mfowethu uyasibambezela ekuthini singakwazi ukukhiphela umsebenzi njalo yabo ngoba kube mhlawumbe bengawona ukufosa kwami ngabe wale episode nitholanga namhlanje because indlela ngibhale ngayo khona amaphathi angashuthwa ngabe benashawo yena amaningi futhi so bafethu ngokufosa kwethu ke sizoninika umsebenzi ningadina bafethu umfowethu sizomreplace because asathanda ukusebenza hayi mhlawumbe ukuthina asafiki ma-shooting asayimisele nje asathanda ngempela kwana seqaleni into ensimkhiphe ukuthi wenza ngalendlela lenza ngayo nje manje kwakuthi siyamkhipha ngokuthi sifuna ukuqhubeka nokusebenza and abafethu abasala futhi baqhubeka bayimisela saphusha nabo kwaphusheka yabo nakho ke sesizwa abantu ma comment belokho bemcela ucela abuye nganokuthi ngokubonile ukuthi bekhishiwe futhi ikhombisa ukuthi umsebenzi uyaqhubeka ngaphandle kwakhe mhlawumbe uzoshintsha noma esebuya bafethu azangashintshe kuphinde kwayifanela so bafethu kungadinwa i-character le yakhe ngeke siyibulale but sinika omunye umuntu ozosebenza phezukwayo ukuze umsebenzi uqhubeke siyanithanda bafethu and siyabonga support yenu cela niqhubeke nibuka ama-video ethu umuzwa sekhaya uyosala ulikizikhiye awuphela uma ngaphumi ngiyobanda Baphe Bram ohlala mfethu. Hayi khulileka mfethu ngizoma kanje. Hayi bonyosa indaba mfethu sithini sadiniwe mfethu. Yazi phela nje mfethu lento yokuthi sitokhe sixabana nje mfethu nje ngithanda Bram and ayichaze mfethu serious. Hayi nama ngiyithandi mfethu. Kodwa kuye kuthiwe mengabe nabangani kufanele ukuthi nicabane ngoba ningaxabani lokho kusho ukuthi anisibona abangani beqiniso. Hayi nami ngiyengikuzwe lokho mfethu because kuye kushuthwa nasemndenini soyemele nixabane ukuze nikhombise ukuthi nomndeni wangempela. Ya mfethu. So nje mfethu ukuxabana kwami nawe uqinisa umngani bethu. Ya imam yazi ngigcina ukukhuluma ngealbum le Kalimithi mfethu busizwile mfethu. Hey ndoda, hey ulwe kakhulu umfokanana lapha. Mfethu yazi mfethu uzongikhalisa ke phela mina mfethu ngingagcina ngokuzwa ngepromo mfethu. Cabangako na mfethu mina ngangingabazi promo. Kodwa ngithe sengizwe ialbum ndoda ngeze ukuthi uyinzima lo mfana lo. Hayi phela mfethu yabo Limit uyinkinga sidalwa ke nje Limit mfethu kwakhala ngisho lokhu njani. Ugcowamelisho uthi hayi uyinkinga umfana ufuseke ndoda. Indoda lalikhala kufanele igcokama. Futhi lapha ayikho ingoma ongayitholi. Imake nje mfethu wena iphi ingoma usilalelile lapha mfethu oyizwile nje uthi hayi le inswephu ngempela khona nami ngizofika ngilalele yona. Indoda zonke mfethu zonke. Yabona futhi lapha iyaduka iremote. Iyaduka iremote imake usho ukuthi nje unest lapha na ukho. Awukho nhlobo mfethu. Kodwa mfethu khona le ngivumile intandokazi yami mfethu ethi akekho wathi kuyobalula empilweni. Bahluleka siyoqala phansi. Indoda leya ngoma. Ey. Sanibonani bolo. Sure. Sure mfethu. Ya. Yazi bafethu ukuthi mina ngiyawuthanda maskani futhi ngulalela kakhulu. Hayi into enhle leyo mfethu into enhle leyo. Ya bafethu. So nani njengoba nazo ukuthi amabhinqa lahlani. Eningipha ama chips bolo. Hawu mfethu. Lo mjito uncoma umaskandi ngoba efuna ukusitela ama chips. Hayi mfethu hayi ngoba kunjalo. Umaskani ngiyawuthanda nazo serious. Imali sikubambe. Imuphi umculo osanda khipha album? Again Khuzani? Hayibo. Imake futhi imake. Ukhuzana emekhiphile ukhiphe thini ke ingoma? Bona bayazi labafana kade ngabahlobo lamina ngengo. Amnandi ingoma ya. Hayibo mfethu. Ususibhedela wena ingoma endala kanjena.
Ngabe ngiyezwa kuwe mhlawumbe usho uFeza nomuntu encane kubona abantu abasanda kukhipha. Oh shit. Ufeza nonto encane yaze sengikhohliwe mfethu. Imali. Ukhipha ingoma ethini uFeza? Yosifethu. Mashisi wonke la kwenza imibuzo emingaka. Hayi cha ngifuna ukubona ukuthi uqinisile ngale nto oyishoyo. Wena wenza lento ibenzima. Ubufisana wafika wasicela ama-chips nje awasikho la sikhona. Okay bafethu. Cela ngipha ama-chips kodwa mina masikandi ngiyawazi futhi ngiyawulalela. Ukhipha ingoma ethini uFeza? Oh, bebangaka abantu emhlabeni. Ukhethe mina. Hayi wena mususibhedela wena. Ingoma into encane nje leyo. Mfethu vele uhambe la mfethu. Okay bafethu. Cela ukukhuluma iqiniso. Mina masikandi ngiyawulalela. Okuthi anginaki ukuthi lo culo ubani yabo nginaki lezo zinto. Oh. Hayi, sesiyakuzwa ke manje inkabe yami uma ususho kanje. Ah bafethu. So, cela ngipha ama-chips. Inkinga ke la ukuthi awamase yaphela yabo. Kodwa ke Nyosifethu ngicela umuphe phela mfethu. Hayi khohlwa-ke nje mina mfethu khohlwa nje. Angifuni. Hawu Nyosifethu. Noma amabili-ke ngishintsha ulimi. Hayi angifuni mfethu vele uhambe la ubona sifuna ukuphi. Hawu mfethu. Ihamba la mfethu. Oh, lesidina nje lumjida. Hayi uyaphapha lo mshana lo. Senza kakhulu manje mfethu. Uyakhumbula ukuthi wathini kumina mfethu ngaleso sikhathi? Ngiyakhumbula mfethu. Lo mshana lo. Hayibo. Wenzani pho lapha? Hayi, ushaya ibhengu uyahlanya lo. Asangana lo ikhanda. Imake weNyosifethu. Lo mshana lo ushaya ibhengu le amafika izolo mfethu lethi uzongingonyoka. Shuthi usho kuwena ukuthi uzongingonyoka mfethu. Hayibo. Yona mfana. Thatha la. Hayibo. Papa uhlala yedwa. Athi ngivele ngihlala la ngiyabona ukuthi ngihlala. Hawu. Popayi. Yini ohlala wedwa kanje? Unani? Mfethu kwenzakala lutho. Pho indaba down kanje kuswele kuseni ade ngibona udown. Hayi ngiright mina mfethu. Hayi mfethu Popayi. Khuluma konke ekudlayo mfethu. Okay mfethu ngizokhuluma. Khuluma mfethu kube uyabona athi awukho right. Ngiright mina khulileka mfethu. Hawu. Pho indaba ohlala wedwa kanje wadabukisa. Mfethu uthi ngizafuna ispace ngifuna ukucabanga kahle nje mfethu. Hayibo. Ucabanga nje ngakho. Cabanga inkinga zakho. Ayibo. I mean inkondlo hlosa isithi inkinga zami. Oh, konje uhlala inkondlo. Manje kumele ushaye lento ledala uhlale wedwa kanje. Ya mfethu. Khona uzojula kahle ungaphazamiswa yilutho. Oh, ngiyabona mfethu. Ya mfethu ngicela uhambe kancane la ngoba uyangiphazamisa. Ish. Ncese mfethu. Kodwa bethi sicela ukuhlala nawe namhlanje mfethu ngoba ngazi ukuthi mengisuka la ngizohlala noba. Hawu. Oyingane umngane kusicuthe ngangihlezi nindawoni nini. Ngisino Romeo no Juliet. Mfethu siyaxabene naloyo. Hawu. Libanganike manje Romeo no Juliet. Mfethu nawe mfethu Popayi silokhu uthi Romeo no Juliet asisithandani. Bethi sibanga into encane. Yini manje leyo nto encane? Mfethu sichazele lento. Mfethu bekontate sixoxa mfethu sinosicuthe. Sase siphana nendawo naye. Ngavele ngathi mina never mind. Kanti isicuthe legama akalazi kahle futhi wavela buza uNyosi. uNyosi wavela wathi kusho ukuthi awunanqondo. Sibanga leyo nto mfethu. Hayibo. Never mind akusho ukuthi yekela. Usho kona lokho mfethu. Hayibo. Momtshela wena ukuthi ukunever mind uqonda ukuthi yekela uthini? Mfethu lokho ethi nginamanga ngicathi mina asazi isigesi. Ngazama ukufaza ngoSikhova vela sho lento ade ishiwo uNyosi. Hayibo. OSikhova kanti bona basiphi isingisi? Angibazi mfethu bangiqala. Ish. Ncese inkabe yami mfethu. Napha sibingiqambela amanga mangithi ngikubhala inkondlo la mfethu. Ngiyabona mfethu ukuthi ubungigoqo ngoba ngiyabona phela ukuthi ipeni nephepha la uliphethe. Yimi kushaka isivali. Ya mfethu vele wena unani? Isiphethu yazi ngestress la mfethu.
Yazi mfethu ekhaya ngifila sengathi bangikhiphe inyumbazane nje mfethu. Yabo ekuqaleni nesikhathi kusaphuma ama-results ngiphasile mina ushushu efeyilile mfethu. Ekhaya bayithulela bangenza mnyakazo. Kodwa manje mase kuphasa ushushu sebayaqala sebehlabela inkukhu mfethu. Uchaza ukuthini leyo nto? Hayibo. Ushushu befeyilile ekuqaleni? Hawu. Kodwa kwakuyiphutha ingakho kade kulungisa ama-reports. Oh. Nami ngiyazi leyo nto ukuthi isho ukuthini, kodwa kini ba-wrong mfethu. Ya ba-wrong kakhulu nje mfethu. Futhi nje makufeyila ushushu mfethu, angimele sibongaze ukuphasa kwethu. Nami ngibona kanjalo mfethu. Shuthi kini bayakhetha. Ya mfethu ncese mfethu. Ya chama boy. Chama boy. Angithoni wathi umuhle. Hayibo. Uwena nje wathi muhle nginami. Cha phela nawe umuhle ngendlela yakho, nami ngimuhle ngendlela yami. Ya, wena ula, mina ngila. Wena udlala kumvelo, mina ngidlala ku-DStv Premiership. Pho ufunani ke lamuntu odlala DStv Premier League? Ndoda ngifuna le nto oyiphese le. Hayibo ndoda wenzani manje? Ngifuna la chips. Ngabe ndoda uzongijwayela kabi wena. Hayibo wena mfana, usho kuba usengazongijwayela kabi. Hayibo, ngisho kwena usowenzani? Wena mfana, ngimdala nginawo mina. Ngifuna grade 6, ngifuna grade 7 mina yeso. Hayibo, phela ngisakuhlaba ngequpha manje. Hayi no bhuti asingafiki lapho. Sothi nje isikole sesilo kuzothiwani sibanga ubuhle? No. Hayi man. Ungalokho futhi lokho uthi ngimuhle. Hawu. Okay bhuti ngeke ngiphinde. Ucela ngiphe ama-chips. Yimi wathatha. Hayibo. Uyaduba nipho? Cha ngikwadubi. Pho indaba unginika wonke? Hayi, vele besingerice ngawo. Okay, ngiyabonga. Angijwayela lo yazi. Lalela phela. Ngikubizela indaba ezimnandi ke namhlanje. Manje sithini indaba? Cha phela lolu daba leni noPhilani. uPhilani ubuyile ke la. Ngikhulumile naye. Uthe lento le siyayidlulisa. So ungabiki newari mawumbonela ngaphakathi emagcekeni esikole. Hayi kezwakala se. Hayi. Angifuni nisuthuthuva ke la. Into ezongidina. Niphathe kahle. Yebo se. Ngicela ukubuza, ngabe ngixhaphaza uPhilani ngenze njani? Ubuye uzobikela mina. Yebo se ngiyakuzwa. Hayi ungakhulileka ke ne. Yebo se ngiyabonga. Ya, so. Sekuba isicefe salamaphoyisa. Awusisi kade ngikubheka. Cela imali. Hlekani pho. Cela imali hawu. Pho hlekani. Ayibolutho. Awuni uyakula wena. Ngiyamthanda swela magama. Ngiwenyosi mfethu. Phela ugcina usangitshelayo phela mfethu ingoma ekushaya umxhwele lapha kuyaBrahma Limits. Ilethi. Akekho wathi kuyobalula empilweni, masihluleka siyoqala phansi. Imanga, abavuma bathini ke lapha? Bathi masehluleka siyoqala phansi noma kunzima. Hayi yona ayizakali imnandi yona mfethu ukuthi nje uwena oyibhimbayo. Awusikho mfethu uyazi nje ukuthi mina ngikwazi ukucula mfethu. Hayi ngiyadlala bra, maye bengicuphile mfethu awu. Hayi yona ayizakali imnandi ngempela le ngoma. Ya mfethu zimnandi ingoma zalomjidi. Kodwa khona lenye ethi kuthi angikumbi lo mhlabathi mangikhumbula abazali bami. Imake wenyosi mfethu le yalimit yona mfethu lethi ena amabhafalo niqhubeka kanjani noma iqhubeka? Hayi mfethu iqhubeka nje njoba uyizwa nje nawe kwivideo mfethu. Imnandi futhi leya ngoma le. Kahle kahle zimnandi ingoma zalomjidi. People mfethu, imake awuyiculeke mfethu. Hayi ufuna ubuye uthi ngiyabhimba futhi. Mfethu ngiyadlala njami mfethu. Uthi sengijaha ukuyithola nje lezi ngoma lezi phela mfethu kwa ngizozisa uqholosha umthandabo Limits baba. Mhlawumbe uqholosha sewazizwa nje lezo ngoma phela zaphuma mhla ka-10. Mfethu. Leli mhlawumbe usazizwa ke mfethu uqholosha lezi ngoma lezi. Yazi phela mfethu manje ngimvashele mfethu uqholosha ngalokho emvumile lo mjida lo. Seyinkinga uLimits mfethu uyingozi. Phela uqholosha umthanda uLimits mfethu. Ya uthanda umuntu okuthandwa ndoda. Ezimnandi ingoma zalomjidi. Mfethu, unsempu la mjida lo. Buka phela mfethu.
Asambe sibe sicula phela ngoma yakhe uLimithi kuyamabhafo sibe seklasini. Hhayi awuyiqale-ke. Tshela ubaba khalungisa isibaya sezindlovu hhayi sezinkomo mase ngizulubula ngizulitha amabhafalo kanye kunezindlovu. Hawu, Popayi mfethu, asinyazinisela ngaphandle sishawa umoya kancane. Hayi ngeke ngithanda umnyango mina. Hawu ngobani? Hayi, kunomsindo umnyango eyi. Hawu, manje inkinga lana kuyabhora mfethu, umuntu mehleli lapha ethi inkinga ibuya zonke. Hayi, yazi-ke mina ngiright ngila. Hawu, mfethu asiphumeni noma siyoshayela kungcono. Hayi, ngiwafuna amantombazane mina. Hayibo. Ufunani uma ungafuna amantombazane? Ufuna abafana nani? Hayi, ngifuna lutho. Hayi okay, ngiyabuya mina ngisawoshayela ngizobuye kuqalaze kodwa. Okay, hamba mfethu. Hawu inkabi yami. Wahlala wedwa wadabukisa nje la kwenze njani? Angihlalele mfethu. Hawu. Njengani nje wena mfethu uhlala wedwa kanje? Noma sacikele indaba yasikhukhula? Angicike mfethu indaba lomjida mina. Incezi inkabi yami. Kodwa naye ube wrong ukuthi akhulume kanje kwenu inkabi yakhe. Xa upedile umjida mfethu, lapho ngimdala nginalo mfethu anginangqondo mfethu. Into ngicabanga vele ngicike nje mfethu. Incezi mfethu. Noma ungahamba nathi-ke mfethu nokuthi uhlale wedwa kanje? Akhuleka ngizoba right mfethu ngihleli la. Hawu. Ima-ke mfethu. Konje lo leli kambe lithini? Umind bani? Let's never mind mfethu. Hayibo. What if leli gama lisho thina lento esiyicabangayo? Hayibo. Leli gama sihlazile nje lishona lento le. Phela mfethu akhona amagama uthi ungabe uhlanganisile lishe enye into, uthi noma usuhlukanisile futhi iphinde lishe enye into. Hawu mfethu usho nje? Ya mfethu. Manje usho singabuza omunye ngaleli gama mfethu. Hawu mfethu obvious ubuza iqengqeze eklasi mfethu ominenhle noshushu. Azi mfethu sibabuze manje. Asam sibabuze. Popayi mfethu, wapha cumbo le peni. Okay. Sure. Ma, kwadabukisa nje mfethu, satinile yandabani? Ya mfethu, ngikuthe khaba unfair nje. Hawu mfethu, wena lento le yini ungayibuki ngaleli side lokuthi lapha babona wena ujabulile mina ngidumele. So babona uma ngase bakwenzela into mina ngaba nomona. Hayi ngeke mfethu, kuyafana. Angeze kube uwona waphasela wafeyila mina babezonquma inkukhu. Phela ngazi na Popayi mfethu, ngitshela ngase ngizokubuzela kakhulu. Ayikho inkinga mfethu. Okay mfethu. Ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza ayisuka wo yamthanda. Awu njani mfethu? Ngiyaphila nonjani? Hayi ngiyaphila mfethu. Igama lami Sikhukhula. Hayi khulula sikhu ngiyawazi. Hawu, kanti yangazi? Yazi bengithi angazi, nami ngiyakwazi. Hayi anginankinga sikhu. Ya mfethu. Buka phela. Ungirekhodisa lapho ku-studio sakhe noma isingi track. Wama sengicela i-EP ngizobe sengikakamela. Ungirekhodisa lapho ku-studio sakhe noma isingi track. Wama sengicela i-EP ngizobe sengikakamela. Kine studio mina. Hawu Hayibo. Ngoba nje mina ngiculi. Uyacula nina sikhu? Hayibo. Sisami yazi ukuthi ngikhuluma ngani? Angazi. Hawu. And ngilost mfana. Hawu ma. Ethi i-studio yazi mfethu, ngizobe ngikutshela ngelinye ilanga. Okay. Ubuhle bakhe yamchaza ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza ushaya ngobuhle bakudala isikhathi esineseke senkonjani bathi ngiyaqala ukukuthanda ngona sekuvutha amalanga juba lam manje ngicebeleka